wakhona intombi ikhona insizwa the media ubuholi bebandla obukhona egameni kaJesu Kristu amen. Ngiyabingelela abazali bethu bengekho phakathi kwethu uDr. T Mahlaba umpostoli uVictor Mahlaba ngiyacela ukuthi sibaphe ihlombe egameni likaJesu amen. Hallelujah. Bayisibusiso kakhulu embusweni kaNkuluNkulu abazali bethu bayisibusiso nje kakhulu ngibingelele nabanathi einkundleni zokuxhumana egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Ngiphinde ngibingelela uMama Mthabethe khona phakathi kwethu egameni likaJesu Kristu ngicela simuphe ihlombe. Hallelujah. Ubaba uThabethe phambi kwenu umntwana kaNkuluNkulu osindisiwe. Kuyangithobisa kakhulu bazalwane ukuzoma phambi komzimba kaKristu. Indawo engihlonipha kakhulu le. I know very well ukuthi bakhona who can do much far better than me. Ngiyabonga nje umusa kaNkuluNkulu okhulumile ngabazali uma ngizoma phambi kwenu sizohlephulelana ukuphila okuyizwi likaNkuluNkulu amen. Ngiyafisa nje kakhulu ukuthi ngibe mfuphi ngoba kahle lolu usuku olwahlukaniselwa ukuthi kube usuku esizawukhuleka ngalo amen. Hallelujah. Ngale nje kokuchitha isikhathi ngiyafisa ukuthi siyezwini lenkosi sizobheka incwadi kaMatthew chapter 6 uverse 33. Ngizocela uzongifundela nje Matthew 6 uverse 33. Hallelujah. Matthew 6 verse 33. Umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe khona konke lokhu kuyakonezelwa nina. Amen. Ngicela usibongele mawami. Izwi lakho baba liyamandla liyaphila liyadala dala baba ukholwe enhlizweni yethu kwethemba baba wethu ongcwele usigcwalise ngamandla amasho okugijima endleleni yonke yokukhonza uNkulunkulu siqaphele ukuthi isikhatsini lesi ngokwewashilo kaNkulunkulu siyawadinga lawo mandla baba usuku nosuku silibandla lakho sigcwalise ngawo semphathise ngawo baba wethu sibe ngabalenza izwi siliphile silihambe udumo lonke luze kuwe njengoThixo egameni lika Jesu Kristu Nazaretha ongcwele amen. Amen. Bazalwane leli verse sizokhumbula ukuthi uKristu ekufikeni kwakhe uma ngabe eqala iministry yakhe ufike emhlabeni ukuzo inaugurate umbuso wasemazulwini. Uma ngabe ezogcoba umbuso wasemazulwini noma ezothula the kingdom of God. The kingdom of God is a country. It is a country that functions by its law. It's a country enama principles ayo. So uJesu lana uzofundisa ukuthi ukuze ukwazi ukuthi uphile embusweni kaNkuluNkulu nawa ama principle ofanele ukuthi uwalandele. Ngoba nanoma liphi izwe uma ngabe let's say ngiyamigrate ngiyahamba ngiyohlala eAustralia into yokuqala abazofike bangifundise yona imithetho yakhona bangifundise ilanguage yakhona ukuze ngikwazi ukuthi ngikhophe ne-environment esengizokuphila kuyona. Nalana uKristu ushumayela ufundisa intshumayelo le yasentabeni ufundisa abantu ukuthi uma ngabe ke senizophila la embusweni kaNkuluNkulu here is the principle. So this is a divine principle uKristu introduce kulesixuku uthi funani umbuso kaNkuluNkulu uqala khona konke kuzawulandela. Now ngibheka indlela esiphila ngayo kulesikhathi samanje ukuthi kulesikhathi esiphila ngaso manje isystem yala emhlabeni isifundise ukuthi seek education first, seek wealth first, seek relationship, get married,
seek the house, seek the job, seek the prosperity. uKristu lento uyayireversa, uyayishintsha uthi no. Don't waste your energy seeking after these things, but seek first the kingdom of God. Zona zonke lezi zinto ziyobe seziyalandela. Now, bazalwane, let us be honest. Akuve kubukeka kunzima ukuliphila leli vesi. Ngoba kunezinto eziyizidingo zokuphila ekufanele ukuthi sikwazi ukuthi sizimaintain. Kufanele ukuthi sibe namakhaya. Kufanele ukuthi sibe nezimoto. Kufanele ukuthi sibe nemisebenzi. Kufanele ukuthi sibe ne-education. Lezo zinto ziyizidingo ziyafunakala. Kodwa uKristu uthi lezo zinto lezo azize ngemumva. Kube umbuso kaNkulunkulu ophambili. Ngoba uma ngabe senza leyo sacrifice, we are not gambling. In fact, we are investing. Ngoba bobheka yonke into, ubaba I don't know how many times stressa lento yokuthi uma ngabe yonke into oyenzayo ufaka uNkulunkulu kuqala, ufaka uKristu kuqala, whatever comes kufanele ukuthi kudlule kuqala uKristu. So akwazi ukuthi izimo zalomhlaba ezidalwe nguyena uKristu zingameqa. Azikwazi ukuthi zingameqa. Azikwazi ukuthi zingamdlula ukuze zifike kuwena ngoba that means he is weak. Ake ngilinganisele nje mhlambe khona uzoyibona lento. Uyabona uBalaam uma ngabe eya kwaMoab, sizokhumbula ukuthi uBalak wathumela izikhulu zakhe ukuthi ziyobiza uBalaam ukuthi amqalekisele uIsrael. Now uBalaam endleleni nayi lengelosi le ezomvimba ukuthi angayi lapha. Leya ngelosi kahle yayithi, if you want to go eyayiphethe inkemba to go and curse Israel, you have to pass me first. Khumbula leyo ngelosi eyayiphethe inkemba esandleni sakhe. This is exactly the same thing uKristu la ayishoyo yokuthi uma ngabe sibeka yena kuqala phambili, zonke izimo esiphila ngaphansi kwazo zizosilandela. Okusho ukuthi kuchaza ukuthini lokho? Uma ngabe sizofuna uNkulunkulu kahle nokulunga kwakhe, bekufanele ukuthi yonke into esizoyenza noma esiyijahayo noma esiyifunayo kube ngumbuso kaNkulunkulu. Bekufanele kube umbuso kaNkulunkulu. Now kuchazani ukufuna umbuso kaNkulunkulu? Ngoba lento kufanele ukuthi siyibeke in details ukuze sithi mangabe siphuma la siphume singabantu abalangazelela to seek the kingdom of God more than anything else. Ngoma uma sike sambuleleka ngale statement esenziwe nguKristu, sizoyithola singaselona uhlobo labantu olubelizokhathazeka kakhulu ngezinto. Sizoyithola sesuhlobo labantu oluthi no, I surrender everything to Christ. Ngoba le statement sisodwa, it means to surrender everything. It means you do no longer trust in your money. You do no longer trust in your spouse. You do no longer trust in your finance, in your education. You do no longer trust in anything, but you trust in God. Kunenceko kaNkulunkulu Thange ike yakhuluma a very profound statement esingibusise kakhulu sokuthi ike yathatha isinqumo sokuthi ithi kumkayo uNkulunkulu is going to be number 1, uJesu is going to be number 1, and you are going to be second. Kanjalo vice versa nakumina uNkulunkulu is going to be number 1, uKristu is going to be number 1, and you are going to be the second. That was a very profound statement. Abantu abaningi bayasaba ukuyisho lento.
nami ngiphinde ngiyayisho lento umama Thabethe I'm second in her heart is Christ first then masekulandela mina that made a relationship yethu ibe more secured ngoba whatever happens it's Christ who come first amen hallelujah. Now, ngifuna sibheke ke bazalwane ezwini lenkosi abantu abake baphila ngalendlela le uNkulunkulu izwi lenkosi elishilo uKristu lokuthi asifune umbuso kaNkulunkulu uqala khona konke kuzolandela. Sibone abantu abayidedicateile abamfunile uNkulunkulu uqala abayeke uNkulunkulu kuqala ukuthi yini abayihlomlile yini eyenzekile empilweni yabo ngoba kubalekile ukuthi yonke into esikhulumayo ibe biblically and scripturally motivated ngoba uma ngabe sizosika iphethini kubona siyawuqinisekiswa ukuthi sihamba on the right path ngoba la ekhaya imfundiso zala ekhaya yonke into esiyenzayo we are led by script asinayo enye idoctrine ngalo kwezwi lenkosi ubaba uzathi CEO yala ekhaya is Jesus Christ himself. Now ngifuna sibheke ke bazalwane abantu abayenzile lento ebese sibona ukuthi kwenzakaleni empilweni yabo ngokuthi ba-adopte this statement sika Kristu sokufuna umbuso kaNkulunkulu kuqala then sibone ukuthi impilo yabo uNkulunkulu uyishintshe kanjani. Oqala engifuna simbheke uSolomon. uSolomon uthe mangabe kufika isikhathi sokuthi ahlale kwi-throne uNkulunkulu wafika kuyena ngephupho uma ngabe efika kuyena ngephupho uNkulunkulu uyacela la kuNkulunkulu uthi mangabe ecela kuNkulunkulu acele the wisdom wangacela ingcebo wangacela ukuthabulala izitha zakhe wangacela ukuthi amuphe ukuphila omude kodwa wathi awungiphe the wisdom to discern the nation of Israel. Lokho ngi-interpreta njengokuthi uSolomon wacela wafuna umbuso kaNkulunkulu kuqala. That is why isihlalo sakhe sobukhosi ahlala kuso waba the most powerful king. Namanje umlando kaSolomon awucisheki. Nethempeli ayekade elakhile kulamasonto adlule ubaba uke wasifundela amafigures ukuthi ithempeli likaSolomon it cost billions of dollars kuze kube imanje alikho ithempeli eselake lakhiwe ladlula le mali uSolomon aspenda akhela uNkulunkulu indlu ithempeli. So owesibili engifuna ukuthi simbheke it's Abraham. uAbraham ubehlala ezweni lase of the Chaldeans. uNkulunkulu umfica uAbraham akashoti ngalutho unako konke ayikho nje into ashoda ngayo unengcebo unako konke except ukuthi we know the story ukuthi wayengena abantwana. Uthe uNkulunkulu mangabe ekhuluma kuAbraham wathi Abraham phuma ezweni lakini phuma ebantwini yakini uye ezweni engiyokukhombisa lona. Can you imagine ufika kumuntu onayo yonke into ongaswele lutho uzomnikeza instruction yokuthi phuma la and awumnikezi ngisho nama coordinate awumsendeli ngisho no location kodwa uthi phuma uye ezweni engiyokukhombisa lona phuma ezweni lakini. uAbraham lokho wakwenza akazange aze abuze into eziningi wamlalela uNkulunkulu waphuma ngempela ezweni lakubo waqala wathatha the journey being led by God kuze kufike isikhathi la khona uAbraham uNkulunkulu emthembisa ukuthi uzoba nomntwana ebe esephelelwe isikhathi. Now this act of faith kaAbraham yokuthi alalele uNkulunkulu uma ngabe ekhuluma it shows ukuthi uAbraham
was more interested in listening, ukulalela, to surrender, kuNkulunkulu, to seek the kingdom of God, if I can put it that way. Ngoba wayengashodi ngalutho, but uNkulunkulu mayefika ezokhuluma kuyena emtshela ukuthi akashiye izwe lakhe, akashiye konke, ahambe ayela engazi khona, azange aze abuze athi, just show me the 5-year plan. Show me ukuthi la siya khona yini, ungihleleleni. No. He just obey. Ingakho izwi lenkosi limbiza ngokuthi ungubaba wani wokukholwa. That was the act of seeking the kingdom of God. Now, omunye engifuna simbheke, ngifuna sibheke lo sibheke lo wesifazane lo wase Zarefati. Lo wesifazane wase Zarefati, uNkulunkulu utshela Elijah uthi, Elijah, sengibusise that poor widow, hamba uye eZarefati, is going to take care of you. Already sengimbusisile. So uthi mangabe efika kuyena Elijah, ufika lo wesifazane, is gathering the stick, kune last meal yakhe ayiprepareayo ukuthi ayidle kanye nomntwana wakhe, ebese emva kwalokho bayazishonela bese beyafa. So uthi mangabe efika uElijah, ufika kulo wesifazane uthi akenzele yena kuqala, that's her last meal. Enzela mina kuqala kulo kudla kwakho, uyayibona le mbijana yakho onayo osele yokugcina, enzela mina kuqala, put me first. Put me first. Njalo ngeke ngithi mangabe ngicabanga ngifunda le ndaba, ngibuka kulesikhathi samanje, ngibuke amaphepha, ngibuke imedia ukuthi yayizothini. Yayizothi the prophet ate last widow meal. Niyazi ke bazalwane ukuthi izwe limelana kanjani noKristu. Izwe lizala kanjani ukulwa impi elingeke lize linqobe, elingasoze la inqoba lokuthi lizama ukucisha igama likaKristu elingacisheki. So lo wesifazane walalela. Uthe ekulaleleni kwakhe kwathi this last meal yaba yi-everlasting meal. Ngoba lo wesifazane, yes, wabeka uNkulunkulu kuqala. Wathi no, it has to be you first. Njengokusho komprofeti uElijah wathi, enzela mina kuqala. Remember ukusuka kwakhe lapha uElijah, uNkulunkulu uthe, I have already blessed a widower. Already sengimbusisile. Lo oyakena already he is blessed. So le last meal yakhe azokunikeza yona lo wesifazane athi this is the last meal. uNkulunkulu uyayishintsha uyenza i-everlasting meal. Why? Ubeka uNkulunkulu uqala. Ayikho into oyeke uyenze noma ubeke uNkulunkulu kuqala kuyona ekugcineni bese uzithola uno regret. uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. uNkulunkulu nje, first of all, it is impossible for God to lie. uNkulunkulu wezithembiso. uNkulunkulu who is committed to himself. He is committed to his word. So siyambona nalana uNkulunkulu ebusisa lo owesifazane othathile the initiation yokuthi amkholwe, ambeke yena kuqala. Omunye bengifuna simbheke bazalwane, engifuna simbheke noma engifuna simbone, ake sibheke incwadi kaHagayi. Abantwana baka-Israel baphuma ekuthunjweni eBabylon. Mangabe bephuma ekuthunjweni eBabylon, uNkulunkulu uyakhuluma uthi ngakheleni ithempeli kuqala before nenze
nakha izindlu zenu, nibuyise nakha amakhayeni, nenza konke, ngakheleni ithempeli kuqala. Abantu instead ukuba bakhele uNkulunkulu ithempeli kuqala, baqala abantu babheka izimpilo zabo. Benza njengawo wonke umuntu njengabo wonke umuntu engicabanga ukuthi wayengakwenza uma ngabe wayekade ehambile. Let's say mhlambe kade uhambile nibalekile ngenxa yezimpi, manje seniyabuya nibuyela endaweni yakini. Mawufika endaweni yakini uyafica onke amanxiwa abhidliziwe. Into yokuqala efike emqondweni yakho ukuthi no, fanele sivuse izindlu zasekhaya, sivuse amanxiwa ekhaya, silungise amasimu, senze konke. Then kumakhana sibheka ezinye izinto. Same thing nabantwana baka-Israyeli. Kwincwadi kaHagayi bathi uma ngabe befika bebuya baqale baconcentrate kakhulu ezintweni ezipersonal, kanti uNkulunkulu ubethe put me first. Akhani indlu yami kuqala, then emva kwalokho mase niyakhile indlu yami, then niyobeke senivusa amanxiwa enu, nenze namasimu nemfuyo nako konke, ngiyobe sengiyanibusisa. Now kwenzeka ke into eyi-opposite. Bayakwenza impela bona, baqala ngey'nto zabo, ngey'dingo zabo kuqala. Kodwa manje uma uyifunda le ncwadi uthola la khona izwi lenkosi lithi niyatshala kodwa nidle. Amaphakethe eni aneyimbobo noma nifaka imali, niyasebenza kodwa imali aniyiboni. Niyakhandleka kakhulu, you are stress, nikhathazekile, aninakho ukuphumula. Ngani? You have ignored i-command kaNkulunkulu to put him first kuzo zonke before. That is exactly what is happening ekuphileni kwethu kulesikhathi. This is exactly what is happening. Bazalwane, let us be truth. Let us be honest. Nathi we are doing the same thing eyenziwa ngabantwana baka-Israel. uNkulunkulu is not our priority. uNkulunkulu akufanele abe kwi-to-do list. uNkulunkulu is supposed to occupy the most high seat ezimpilweni zethu. But instead, we are interested in our careers. We are interested in accumulating wealth. See, interested with prosperity, of which Jesus akazange azayipreach nje prosperity. We are interested to maintain a relationship, to be approved by abantu. That is what is exactly happening. Namhlanje njoba uNkulunkulu ekhuluma kanje, bekuyilona langa lokuthi ke senze i-self inspection, ke sishaye the turnaround, ke ngabi i-lip service, kungabi ivesi nje leli esilaziyo nesilikhothayo kodwa sibe singalenzi. Ngoba uyawubona umphumela wabantwana baka-Israyeli kwincwadi kaHagayi ukuthi uNkulunkulu esekhulumile wathi funani umbuso kaNkulunkulu kuqala khona konke kuyonezezelwa kunini. Now it's either uNkulunkulu mayekhuluma kanje siyamthemba yini, siyamkholwa yini, noma sikholwa yilezinto ukuthi yizona ezizosigcina, yizona ezokwenza impilo yethu ukuthi ibe stable. Ngoba uma ngabe nje ubuka nje, just take a look around, ubuka abantu abanengcebo eningi oze kwenye inkathi uyihalele impilo yabo, kuye kuhambe kuthola ukuthi kunezinto obonayo ukuthi no. Kanti uma ngabe ukuceba kuba nengcebo kusho ukuthi mina ngizokuphumula, ukusho ukuthi mina ngizothembela kule ngcebo, ukusho ukuthi mina ngizothembela from the applause yabantu, kusho ukuthi mina ngizothembela kwi-connection. Kuyingozi bazalwane masekanjalo. Uma nje uNkulunkulu eke waba second empilweni yakho, izinto kwayizona eziphambili empilweni yakho, uzobulawa izona lezi zinto zakho. Izona ngoba phela izona eziyithemba lakho, izona eingaphezulu kukaNkulunkulu.
Now nangu uJesu uzosinikeza isolution namhlanje ekseni. Uthi funani umbuso kaNkuluNkulu uqala khona konke kuyawuthasiselwa kini. uJesu labazalwane akathembisi ukuthi uma ngabe sifuna umbuso kaNkuluNkulu uqala uzosinikeza ingcebo, uzosinikeza the fame, uzosinikeza imizi, uzosinikeza the cars. Kodwa uKristu uthi uma ngabe sifuna umbuso kaNkuluNkulu uqala i-provision izokwenziwa yezidingo zethu. Angeke size sihlale kwi-lack, ngeke size sihlale sinokukhathazeka, ngoba uyakukhuza nalokukhathazeka ukuthi ningakhathazeki ngokuthi nizawudlani. Uzalinganise athi nazi inyoni zezulu azisebenzi kodwa uNkulunkulu uyaziprovide. That is the same thing eyenzakalayo kumntwana kaNkulunkulu, kubazalwane. If you seek God first, you will never lack. Akashongo ukuthi you will never, azangazathi you will never lack. Uthe uma ngabe ufuna umbuso kaNkulunkulu uqala, things will follow you. Ngoba umbuso kaNkulunkulu kunezinto osithembisa zona, imali engeke ikwazi ukuthi isinikeze zona. Umbuso kaNkulunkulu uma ufuna wona kuqala, ziningi izinto ezithasiselwayo empilweni yakho, imali engeke ikwazi ukuzithenga. Imali ayikwazi ukuthenga the peace, ayikwazi ukuthenga the joy. Imali ayikwazi ukususa the fear. You can have insecurity. You can have insecurity as much as you want. Install endlini yakho all kind of security, ukuthi noma kudlula impukane kutriggerisheke, kodwa zonke lezo zinto they don't give you peace. Azikunikezi peace. But seeking the kingdom of God will ensure you ukuthi you live the provision that comes from God. And akuve imnandi ke bazalwane i-provision eqhamuka kuNkulunkulu ngoba ayinawo ama-terms and conditions. Akuthiwa ngoba naku sengikwenzela ukuthi yenza ukuthi, ngoba naku sengikwenzele ukuthi yenza ukuthi. What I'm trying to say ukuthi kwenye inkathi i-provision eza ngendlela that is not from God iyakukhosta ukuthi nikela ngomntwana wakho, nikela ngengane, nikela ngomfowenu, nikela ngomkakho, nikela ngobhuti wakho. Niyayibona leyo ndaba bazalwane? Niyabona ubungozi be-provision that does not come from God, ezwa ngesystem yasemhlabeni engeze ukukunika ukuthula, ozothi leyo ngcebo noma usuyitholile ngendlela oyithole ngayo, kodwa la this police which is called unembeza njalo ehlale ekutshela ukuthi yabona nje ubucebe kanje kwafa ingane yakho, wathwala nguma wakho, wathwala ngobaba wakho. So this provision kaNkulunkulu, it comes with peace, ikunikeza the inner peace, ngoba yikho into emnandi bazalwane njengokuthula. Ayikho into emnandi njengokuthula. Ubaba ngelinye ilanga uyafakaza ukuthi abantu baze bancamele ukuthi bayokhokha imali ezinkulu, bayohlala endaweni isolated ukuze bathole ukuthula. Now ngifuna sibheke nje sesivala uSamuel. uSamuel bazalwane, uSaul, meaning uSaul kwincwadi kaSamuel. uSaul uNkulunkulu waba nefavor kuyena, wamgcoba uSaul waba inkosi yakwa-Israel. uSaul waqala wabusa izwe laka-Israyeli under the guidance of uSamuel, owayewumprofeti kaNkulunkulu. Now usually ke singabantu siyakuthanda ukuba in charge, siyathanda ukuba in control, siyathanda ukuthi kulesa steering ekufanele ngabe kuhleli ngakusona uKristu, sifuna ukuthi siqhoqhobalwe ithina. The same thing eyenziwa uSaul. uSaul uthe esehleli ezintambeni zombuso wacabanga ukuthi he is in charge.
usengenza nangoba iyiphi indlela angenza ngayo ngoba nakhu uyinkosi. Kufika isikhathi la khona uSamuel emtshela ukuthi ngilinde before ngizofika ngizokwenza isacrifice ngoba as a prophet of God imina who's allowed to do isacrifice. Kuthe mangabe sekufika ingcindezi uSaul esebona abantu ukuthi engazi ukuthi bayamhlubuka wa decide ukuthi ayokwenza into ebengafanele ukuthi ngabe uyayenza. Wahamba wayokwenza the sacrifice esikhundleni sokuthi alinde uSamuel okuyena obekufanele ukuthi enze isacrifice. Ngaleso sizathu uSaul simthola elahlekelwa umbuso, simthola elahlekelwa ifavor kaNkulunkulu, simbona elahlekelwa nayimpilo yakhe. Why? He didn't put God first. Wacabanga ukuthi as a king, now I am in charge, I can do as much as I want. Izwi likaNkulunkulu libe likhulunyiwe ngoba mangabe likhulunywa izwi likaNkulunkulu, it's supposed to be first empilweni yethu. Amen. Now sengizohlala phansi ke bazalwane, ngifuna sibheke uJesu Kristu. He is our role model kuyo yonke kulo lonke lolu daba. Sizofunda nje uMark chapter 1 verse 35. Mark chapter 1 verse 35. Mark 1:35 ithi ekseni kusemnyama kakhulu wavuka waphuma waya endaweni ezihlane wakhuleka khona. Amen. Now uJesu bazalwane mayethi seek first the kingdom of God and all of these things will be added. Akuyona into agcine ngokuyisho nje kuphela kodwa into ayenzile. Njalo mawufunda izwi lenkosi uzolithola lithi at dawn he often isolated himself to pray. uJesu njalo bekunesikhathi sokuthi enze sure ukuthi there is a communion with his Father. Okusho ukuthi uJesu, that is where he was drawing the strength from the Father. Ingakho noma sisimbona eqala enza imisebenzi ayenza, ayikho nayodwa irecord esikhombisa uKristu ukuthi wake wabhekana nedemoni kwaze kwasa. Njalo nje uKristu ubekhuluma kanye ebese kuyenzeka. Akhulume kanye, be healed. Sukuma thatha uhlaka lakho uhambe. Umuntu obesehlale 38 years, within a minute uKristu sukuma thatha uhlaka lakho uhambe. Talitha kum, uvusa umntwana lo owayekade efile. Little daughter, wake up just once, kanye nje. Ufika ethuneni lika Lazarus, ngizokusho ngeShebheru. Khumi ukusho ukuthi Lazarus come forth. Khuluma nje kanye then izinto bese ziyenzeka. Now this is an example uKristu ayisethayo yokuthi uma ngabe ufuna umbuso kaNkuluNkulu ukuqala, everything will follow. This is a perfect example esinikezwa yona abazalwane ukuthi if sifuna umbuso kaNkuluNkulu ukuqala, things will be added. Ake sibheke nje impilo yethu mina nawe. Njalo ekseni masivuka, the first thing oya kuyona is your cell phone. Now you want to be in contact with the world. Uya scrolla ubheka i-social media, we are throwing all this stress, you are throwing all this thing, udonsa zonke lezinto, then emva kwalokho usuyavuka,
you are stressed. You wonder, yini lesingistresse kangaka? Yini ngastressela kangaka? No, it's because usuku awuqalisanga ngendlela okufanele ngabe uliqale ngayo. Akuve kumnandi, akuke kulibusisa izulu. Uma ngabe uvuka ekseni, just before you say anything, thank you Jesus, it's a new day. That is putting God first. That means yonke into isitha ebekade si-ayilayinile empilweni yakho isiyahlakazeka. Ayisokwazi ukuthi ichume ngoba manje usubusifake enkingeni ngokuba usubizele leli igama elingaphezulu wonke amagama, igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. So namhlanje bengithi ake sikhumbuzane bazalwane ukuthi bekukuhle ukuthi uma ngabe sivuka ekseni nawo ama cellphone ethu lawa esivuka mangabe sivuka ekseni, let us go through the scripture. Ake sivuke sibheke izwi lenkosi. Ake sivuke sibheke ukuthi uNkulunkulu utheni. Ake sivuke silalele ama sermons, silalele uNkulunkulu ukuthi utheni. Ngoba uma ngabe wenza kanjalo, I can promise you ukuthi ukuthula kuka Kristu, it's gonna follow you the whole day. Ukuthula kuka Kristu usuke usukutshalile empilweni yakho. Lapho uzothola i-direction from God, not from social media. Uzothola i-direction that guarantees you ukuthi uma uhamba unyawo lakho aluzukushelelela. Uzothola i-direction ezokunikeza ukuthula okungafani nokwezwe, ukuthula kuka Kristu. Bengithi ngisho njalo namhlanje ekseni bazalwane sesokhuleka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi namhlanje sisazophuma kule ndawo, sizophuma ama priorities ethu eshintshile, sizophuma namhlanje ingqondo zethu zilungele ukuthi Christ is not an add-on in our life, but Christ is our first priority empilweni zethu. Whatever we do kusukela namhlanje, we are going to pursue the kingdom of God. Umbuso kaNkulunkulu sizowufuna njengomuntu osuke efuna ukudonsa umoya mangabe egwiliza edamini. Umbuso kaNkulunkulu sizowufuna njengomuntu othi mangabe elahlekelwe i-cellphone yakhe, atrace ama steps akhe ukuthi kambe kade ngihamba enze sure ukuthi ususa zonke any obstacle esendleleni yakhe ukuze ayithole le cellphone yakhe. Sizoyifuna njengomuntu olahlekelwe ingane. Umuntu mayilahlekelwe ingane akahlali phansi aphuze iColgate athi hayi uzoyibuyela. Wenza sure ukuthi uyayifuna ingane yakhe, he shout, uyamemeza, wenza yonke into, wenza inquiries ngomntwana wakhe until azamthole. This is the same principle namhlanje ebengifisa ukuthi namhlanje siphume sinayo la ukuthi uNkulunkulu is our priority. Sikhetha namhlanje ukuthi zonke lezi zinto zinhle, zona zinhle impela, ziyizidingo, kodwa uKristu uthe seek first the kingdom of God. Seek first the kingdom of God in your finance. Even nakwi finance yakho, seek first the kingdom of God. Lo esifazane waseZarefati, that was her last meal. Kodwa ngale last meal yakhe, he trusted God ngokuthi enzele umprofeti kaNkulunkulu kuqala. Nawe you might be holding your money, othi this is my last money. Kodwa uNkulunkulu uma ngabe noma ngabe kuthiwa this is your last money, uthi Lord, I trust you ngale mali. See what will happen. Ngeke ngize ngiwapredict ama results, but one thing for sure, uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. uNkulunkulu nje amandla omuntu akawadli. If you honor God, uma uthembeka kuNkulunkulu, uNkulunkulu, I can promise you, he will show up, and he will show up ngalendlela wena okade ungayilindele.
then you will realize that it was God. Bengithi angisho njalo ekuseni sisazothandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha umkhonzi kaNkulunkulu uBaba Madinana esazosibongela egameni elihle leNkosi yami Jesu Kristu. Amen.